Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Sesibuyile, namuhla sizokhuluma-ke ngewa, iwa. Ngoba ngike ngibone laphana abantu bethi-ke mhlawumpe ngingena emgodini, omunye ebuze ethi mhlampe ngihamba nomfula into ekanjalo. Kodwa mina ngizothi iwa, mhlampe useweni, uyabo iphupho elikanjalo. Ngithemba ukuthi usilandelile wa-subscribe-a yonke indawo. Uma uphupha-ke wena sithi ulengela eweni, uyalenga nje impela mhlampe kwesinye isikhathi abantu babuye bephuphe engathi usemuvini, ukubona emamuvini abantu bajwayele ukulenga. Lokho kusuke kusho ukuthi unesithunywa, kokunye-ke kubike ukuthi uyagadlwa, yabo. Uma-ke usodakeni kusho ukuthi uyagadlwa, uyagadlwa nje. Uma wukuthi-ke uphupha umuka nomfula, nakhona futhi kusuke kuyiphupho elibi lokugadlwa. Akukho kuhle-ke ukuphupha umuka nomfula engathi ungaphupha hlampe ugeza noma usempophomeni, yabo. Uma uphupha-ke ushaya isihlobo sakho, lokho kusuke ukuthi ushawa yidlozi. Waphupha nje ushaywa isihlobo sakho, hlampe niyaxabana niyashayana, uyakushaya idlozi leli elisuke likushaya, yabo. Noma kuwukuthi-ke niphupha nixabene, kungenzeka ukuthi vele mhlampe nijwayele ukuxabana niphupha nixabene. Loyo muntu loyo kusuke kuwukuthi-ke banifakela isichitho sesexabanisa ukuthi nje nina ningazwani empilweni nonke. Izinto-ke lezo ekumele sizisukumele bengikhuluma ngazo lapha kwenye ividiyo besikhuluma ngesicisho kuyona. Ukuthi uma unenkinga uyakwazi ukusibhalela sikudlulisele kugogo noma kumkhulu ozokusiza ekunikeze izinto ezizokwazi ukukulapha ngokushesha. Ngibonge-ke ukuthi usiphe indlebe, uyakwazi-ke ukusibhalela lapha ku-TikTok naku-Facebook sichaza amaphupho. Usho ukuthi ucela inamba ya-WhatsApp uzobuza njalo ekuseni uma unombuzo. Ningakhohlwa-ke ukusilandela bese niya-subscribe ukuze noma ngabe inini masifaka ividiyo ngempendulo yakho uzokwazi ukuthi-ke isheshe ifinyelele kuwena. Nisale kahle.